Khumalo. Ukuthani? Hey. Khumalo, uyazi ukuthi Khumalo kuyakusiza ngelinye ilanga ukuthi uyikhuze mfana wami. Ntombazane. Yazi ngidukile phela ngifuna ubhande Nxumalo. Sawubona nawe sisi. Awu sawubona mama unjani? Ngiyaphila. Ngihamba ngifuna ubhande Nxumalo la. Uyangibuza or uyangitshela? Hawu ngiyakutshela mntanami yazi. Kade amantombazana la kanjani? Anjengoba wabona nje sisi, ngicela next time ubongibingelela kahle, ungibuze futhi ungicele ungangitsheli. Ngazi noma mhlampe udukile noma kanjani sisi. Cela hambe uyosho ubuso. Ngifuna ubhande Nxumalo. Ngenze njani? Ngenze njani? Ngimposha. Hayibo busisa ukahle wena. Hawu, ntombi, usukaphi? Eyi soka lami, akumamani osengidubile. Hawu, nkosikazi, yazi ngithi nami ngiyobamba la kodwa-ke eyi ngasasa ngiphathe 12:50 ekhaya. Eyi amantombazana lami. Hawu, sekwenze njani nkosikazi? Hawu madoda. Hayi. Hawu bandla lakithi. Hawu madoda, ngiyalahleka. Hawu. Yazi wesonto kusamele sifike. Hawu kodwa akukho kona. Akusikho enginibizele khona-ke lokho bafana bakaButhelezi. Kanti ukhala ngani umthetho wakho kahle kahle weqotho? Hawu. Lalelani la bafana bami. Anginaso isikhathi samancoko njengamanje ngoba ngibize nina la ngabiza nalabafana bakaKhumalo ngifuna sizokhu. Hawu. Nalaba. Mara ukhuluma sibenze nalabo thina. Uyazi wena Bhubesi usunakho ukuzenza. Uyabona qode. Usunakho ukuzenza. Akukho mfana kulo wakho. Wena ufana ukuzenza. Ahlale phansi. Ahlale phansi. Uyazi ngifela senyembeza mina. Hlala phansi. Uyazi ngifela futhi angikhala nje mina. Ngikhala ngalokadla babo. Hayi. Uzomnyanyisa. Uzomnyanyisa bana. Bhuti. Wena baba njalo wena. Yebo lapha. Yebo. Zamukhuza khona ngento. Yazi nje mafana bami mina behlala nobaba bemi. Bengakawenzi lo mthetho eniwenzayo. Akusiyinto enginibizele yona leyo. Usibizele le Mana awukahle weqhuda awukahle weqhuda uthi ngibuze la. Awukahle weqhuda. Uyazi ukuthi uyabona wena bafo mina ngizokhala lana mina. Awukadla hayi khala. Awukahle. Bisi. Weqhuda yini? Bisi. Ufana nanawo ubhali. Bese Ubhali umoya wakhe womile. Bisi. Wena unenhliziyo enhle kanje. Yebo phela bakaphumayo mina bafuna umsebenzi. Yebo. Ngizokushaya ubesi. Uyabona ke. Ngizokushaya ubesi. Sisa umoya ba. Fala. Usuyinsizwa. Usuyinsizwa fala. Bafana bami. Angifuni lento eyenzeka lapha phakathi kwenu. Mina bengisebenza nobaba benu besingasebenzi ngale ndlela le. Besinendlela yokwenza izinto. Angikwazi ukuthi mina sengahlulwa nini abafana bami. Niyangizwa? Ngoba nginibizile la. Uyabhoda manje mina. Uyabhoda manje ngizokusebenza naye. Ngizokusakaza ngempama Bhubesi. Ngizokusakaza ngempama mfana wami. Yezwa? Hayi kodwa nawe qhude ngathi uphuza thina kakhulu. Bhuti awusisa umoya. Qhude ucheme nabo laba ngabanye. Yazi mina ngihlalile ejele bafana bami, niyezwa? Ngazama indlela yokuthi nginikhiphe. Siyakwazi lokho. Nina falaka. Andilona Uyezwa ukuthi abafana bakaButhelezi behlale ejele. Kodwa sisebenza ndawonye. Bekungani kwenzeka lokho? Khuluma. Uyabona? Uyabona? Bekungani kwenzeka lokho? Awutshela bakuchazele. Awumeke ngibachazele. Webhuti, awuthi uhlala phansi. Ayikho into ezokuchazela yona. Lalelani njengamanje nibizwe mina la. Akusini nenibize mina la niyezwa? Ake nilalele mina ukuthi ngithini. Mana mana ngicela ukufaka nje ngicela ukuthi ngifahla kancane. Ayikho into ozoyithi ifahla Bhubesi ngiyakhulu. Oh. Sengiyayibona yonke lento ingane. Le nto ingathi wena baba. Bahlangene ngani? Uyakhumbula ukuthi singena lapha emnyango bathena? Wakhala uqude wathi isikhathi. Wafaka umfo kaKhumalo. Akakhuluma ngenani lo ubhandi. Suku la phela lesibangeke ngaphawula. Webhubesi. Uyazi nawe. Benilalele nje mina njengamanje. Yimi ukhulumayo la mina ubize nina la. Ngidinga ukuthi uhlale odabeni-ke mina. Alukho udaba enizohlala kulona la bafana bami njengoba nginibizile la. Ngizonitshela ukuthi bafana bami njengoba sihleli la sihlangene ngifuna ukwakha ibutho la bafana elizosebenza ndawonye. Ibutho. Lapha akahlali kade nagundane endaweni eyodwa kodwa. Awekho amakati, awekho amagundane la bafana baButhelezi nabafana bakaKhumalo. Bafana bami awekho amakanda amagondwane lana mina ngabafana abancane abadinga induku abasengalungiseka. Lalelani lana-ke into enginibizele yona mina la, ake nilalele mina. Bafana bami njengoba nginitshela mina ngoba nginibizela ngifuna sakhe ibutho. Ibutho lizosebenza ndawonye. Njalo njalo, hhayi manje kuphela, ake nithule nilalele mina bafana ukuthi ngithini. Ngifuna sakhe ibutho bafana elizoqinisa inseleni. Niyezwa? Ngoba thina noma nami niyazi ukuthi thina abafana bahloniphekile la endaweni. Ngithi ngibonile njengamanje kuzobeka iy'nduna ey'bhedayo la endaweni kodwa kade bafonto watsho. Iqhamukaphi leya nduna? Njengamanje bafana bami ngifuna mina sisebenzisane niyeke lento yenu yokuhwebhana engathi nizingane. Nibadala kabi mani bangaka nina. Niyezwa? Kodwa nabo ngathi abakhosi. Awukahle bafo. Umqondo walaba kugcwala amaphambano. Awukahle wena bafo uhlangana wena ibutho yenu. Ikomondi ibutho. Sigedla. Oh, hayi inkinga yami leyo. Awuthule kancane bafo uzokhuluma nawe ekhaya. Yini wena? Fuck off. Awazi ama-levels wena. Ngcono ngokuya kuzo. Njengoba nginitshela-ke mina. Ngifuna sakhe ibutho la bafana bami. Ngiphinde ngizwe kube khona ozongena noyedwa la phakathi kwenu nezwe. Uyabona mina-ke ngithi mina kungakhumalo esandleni. Uyabona ukuthi ukhuluma ngebutho. Mina ngikhona lapha. Kungakhumalo esandleni. Ilapho, ilapho bhubesi. Uyabona into engikhuluma ngayo. Fana kakhumalo. Uyabona into engikhuluma ngayo. Usikhombe kashe. Hawu, kuyini khona lokhu? Khona mina khuluma nawe bhuti. Uyakhomba umuntu. Ngisho lokho phela manje siyakhuluma la, siyabonisana. Ayikho into engizayibonisa nabantu abangafuni ukuthi kuvunyelwane. Uyacaca ukuthi lo muntu uzomnika isitelingi wena kudingela moto lo muntu. Isitelingi. Uyazi webhande labafana bazenza ukuthi bakuhlaza. Kanti manje lento yabo ayikho ngiyababuka nje. Uyazi bhuti sengiqala ukucasuka njengamanje. Sengiqala ukucasuka-ke njengamanje. Cha nami Ngishilo. nami impela Sengishilo. Yinhle. Nami kodwa ngiyithandile into oyishilo. Ngiyithandile into oyishilo. Kodwa manje awukwazi ukuthi uma ubeka umbono njengomphathi wethu, uthi uhlela ibutho uyahlanganisa. Bese kuba khona umfana othi uzomfaka esibayeni seyinkani. Akwenza lento abayenzayo. And la futhi akukhulisana nabethu. Hey, awuthule nawe yini wena nawe nawe. Abakulungele abafana ungena ensimini. Abafana abancane. Abakulungele ayabona njengamanje ukuthi ngakathina. Lalela webhubesi. Abafana bakakhumalo. Hayi bavuthiwe labafana bakakhumalo bafana bami mina bengisebenza nobaba babo labafana ngikwazi ukuthi ngasheshe ngibachithe kalula kanjani. Oh. Leyo nto. Labafana kufanele ngisebenze nabo njengoba nami kufanele Usithange wena. Usithange wena. Lapho. Bhubesi. Uzophuma ngaphandle. Awukahle awunazo iy'nduku lapha sithi ukuthi ukushoka ngaphandle kalo Ngakho bangishaya nje. Usithange wena. Uyazi bafana bami mhlawumbe ngingangcono uma ngingaleqhatha. Uyayibubela na? Uyayibubela. Kungaba ngcono ngoba Uyayibubela na? Uyabona ubizwa Sengishilo bafana bami. Njengamanje sengifuna ukuba yedwa. Anizame indlela yokuthi ningishiye la. Sengitshelile. Angisafuni ukuba khona engizoza ukuthi uzoxabana nomunye la phakathi kwenu. So wena namhlanje nento eyodwa. Yes, anishiye. aningiphumele. Nami ngizodinga impela ukuthi ngiqala la. Sigedleni. Beko ngakuzela. Hawu. Beko ngakuzela sigedleni. Ah. Beko ngakuzela sigedleni. Uyancishana kodwa. Uyancishana kodwa. Ngishaya ngamanzi. Phumani. Aningishiye madoda sengifuna ukuba ngedwa. Bani. Wasigada masambeni ngoba impela njengamanje kuyakwenzeka. Kuthiwa balandele. Ngcono sokobisa ngasambeni. Balandele bhala. Ngoba kuyacaca ukuthi ubalulekile abantu ama-levels. Baqoqa ukufa khona mina ngezwa. Balandele phumani. Phumani nonke. Phumani nonke. Bande! Bande! Qodi manje ngize ntonto. Lezi itulo zoqoqoba uma usuthi nawe uphumula nje lana abafana. Mana weqhude. Isisombululo sami ngiyasibona kodwa. Hayi noma ngingasiboni isisombululo samanje mfana wami. Kahle kahle wena lana hlanganisa amanzi nopharafini. Ya khona ngiyabona kodwa ntambama kunomsebenzi kufanele siyowenza and nginesiqiniseko sokuthi uma seke senza lo msebenzi labafana kuyothi lishona nje bayobe sebezwana. Hayi mina ngiboni kanjalo mina. Labafana bayezwana. Kuyikho nje ukuthi bonke banalokhu ukuthi bazenza insizwa. Kanti manje bancane uma ngake bahlanganisa senze umsebenzi ndawonye. Lento engifuna izokwenzeka. Hey mina ngiboni kanjalo mina. Kodwa ke sesodibana ntambama. Ake sibone webhuti. Ebengikubizele khona phela lezi ihlalo zoqoqobana mawusuhamba nawe. Hey ngibhuti ubona ngizobiza ingane lapha eminyango uqoqeke. Manje kunyaka zinkonkoni msinikaba namhlanje kunyaka Bawumtshana. Ya cheese boy. Wangimela pho. Wenzela umsebenzi ongithuma wona. Ya, phelile umsebenzi. Letha. Manje awusho before nginike lo msebenzi wakho lo. Manje ngoba uhleli la uhlala uzobe nini awusho nje utshene mina tshena abangazi. Yona mfana, wona umbuzo ongangibuza wona njengamanje lo. Angithi usuwenzile umsebenzi? Ya, phelile umsebenzi. Nayi le nje. Yabona mfana wami. Phuma la, phuma. Phuma sala ngisebenze, phuma. Manje yini? Fisa, phuma la. Imali yakho. Kule mfana wami soxoxa ntambama. Asiyosala kahle. Hayi khuleka. Iyona ndoda le abazoyibeka ukuthi ibe yinduna. Umfana akafani nakancane nontokathi kodwa ke uhlaliphe ngomsebenzi. Nkosikazi sesibuyile ke lengisimile. Ngibona ngala kuphiki indaba kwenzakalani? Nkosikazi. Makaya. Manje siwa yini umuntu? Awasho nkosikazi, awuyo lento yenzayo, uhlale phansi ngikhulume nawe. Udliwa yini kodwa mama? Angiphathekile kahle masonjeni, yini indaba? Udliwa yini? Kodwa baba ngiyithandanga lento wayenza ngaleliya langa. Akhululeka nkosikazi, ngizoyilungisa indaba labafana labo. Benkaniqedwa induku awu madoda ukuthi ikhavu lami sinoku uba nephunganyana uthi inkaniqedwa induku. Hey, yiwo lo ngathi uyabantu aba. Hey manje ngisongijwayela kabi, ngisongijwayela kabi. Uyakhipha icathulo vele. Hayi, lutho, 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 lutho. Uyazi wena ukuthi wenzeni ngaphakathi. Awuqhumise. Shiphe. Awu ndoda, awungikwazi ukushipha. Uyazi wesigedlemba, namanje ngisayibuza ukuthi lento ehlanganiswa uqhude ibizwa ngani. Awu nawe usuyavuma uvumelana nabo ukuthi sizwane. Uyabona wesigedlemba? Hayi. Lalela lana. Mina ngijula buchopho. Ngisebenza ngama-levels kuphela. Uyayizwa into angishona? Uyangibela. Ngivubela ini? Uyazi ukuthi yikho ungafuni ukukuphatha endaweni eyi-right, wena uyisiphukuphuku wena. Awusayi kuyohlobisa nami. Lalela lapha-ke ngikutshela. Uyabona leli tulo leli likhanda uqhude. Uyabona? Le moto ayikhandayo. Thina asizukuyigibela, solokhu siyikhomba. Siyikhomba. Ukuyikhomba kwethu siyibhekisaphi eweni lapho bazofika phela begenqile khona. Angazi noma uyayizwa into engishoyo. Ngizwa mina lapho bakhuluma ngamabutho, wena ungitshela ngemoto. Uyazi ukuthi wena inkinga yakho awuva wena indlebe yakho ma angazi noma indlebe yakho ma ubulela ichitha konke yini. Lalela, uyabona njengoba ethi ufuna sisebenzisane laba bafana bakaKhumalo. Ya. Shuthi umsebenzi esizowenza komele senze sure ngaso sonke isikhathi ukuthi kusalela bona. Uyabona umsebenzi abathi ufuna siyowenza nje. Khani ufuna sibe inkomo. Ekwebeni kwethu iy'nkomo sesenzani thina? Sinqabula uyabona ukuthi uphathwa isisu. Uma uphathwa isisu Wena uphathwa yini? Angiguli mina, ngihambisa wona eklinikhi. Ya? Noma ngithi ngizokufaka uphondo ngizokuchatha. Hayi ngeke uhambise eklinikhi. Ungcono eklinikhi. Inkinga yakho isiphukuphuku. Uyisiphukuphuku inkinga yakho. Manje usucabanga ukuthi mina ngizophetozana nomjidi wakho ngokuchatha ngempela. Phela usexy. Sexy. Awukahle wena. Uma ngabe futhi usugula wena. Sengiyabatshela ngithi madoda, hamba emsebenzini, thina sonifica ngokulandelayo. Ekuhambeni kwabo sesibadayisile phambili. Kwenzakalani uma ucabanga? Udunqwanza. Uthini? Udunqu. Hayi. Uthini kanti? Yase. Hey, mfana wami, yabona mina sengiyibonile ukuthi ama-levels ngisebenza ngawo ngempela. Ubanda kahle. Awukahle. Ufuna la? Ubani la? Zomemeza, zomemeza ngemngane. Soli, pakete. Hey, waphenduka. Hey, uyama bafu, uyama kahle. Hawu bubesi. Bathathe pa, bathathe pa. Hawu madoda. Ndaba zangakithi nasenibahle kangaka ngempela. Uyaphila ngisho mama? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Uyazi phela we mama, angisaphuthumile ngithi uphethe amanzi ebhakedeni, sengithi phela awukwazi umuhle kangaka ukuthi uzosindwa amanzi. Hayi kodwa ikhululeka-ke. Yonke into i-right. Awukahle phela wemama, uyazi phela ngubhubesi, ngilo muntu lona kuthiwa phela uyayiphekela. Abambiza ngempohlo. Wakwaliza wena ibhubesi elibhonga kunyakaza ihlahla kuthiwa liyayiphekela. Hayi kanti-ke nami ngipheka komunye umuzi baba. Ngi-right ngokuphekela abanye abantu. Yini manje masuthi uright ngoba phela uyafika nalapha endaweni wena usukwazi ukupheka. Hayi mina ngihloniphela ibhande yami Nkosi yami. Mina yedwa. Awu, uma uthi ubhande, awukahle mama, uma uthi ubhande, usho ubhande wala kaNxumalo. Impela. Awu, hayi, hayi. Akulungile ungahamba mama. Kodwa into engingayisho kuwena nkosazana, ubungasiyona vele utype 1. Mina ngisebenza ngama-levels kuphela. Ubhande. Yazi madoda. Guys, nimbonile lo sesafikile? Lo omubi nje lo. Lo oluke Lo begqoke iphinisa. Yes. Lo begqoke iphinisa. Lo kuthiwa ubalekile emzini. Yebo. Uganile. Hayi uganile kodwa uyabaleka. Ngihlangana naye endleleni. Yo, ngamenzani? Umenzeni? Umenzani? Ngimnike attitude ngiyakutshela wena. Eselokhu ethi hangani. Ngazi wena. Hayi bo. Sazi wena-ke thina, sazi wena. Ayimane beyokha amanzi ngikade. Angazi Phela kodwa kusho nje nginika bemizi. Ubenganuki mama. Ubenganuki. Cishe ngafa guys. We Bhubesi. Bhubesi. Ey Nkosi yami. Wesipho. Bhubesi. Phakathi no Bhubesi. Uyabona wasigadlamba ngelinye ilanga. Uyothi uthi webhubesi. Ngiyothi fu ngempama. Ngoba manje usiphukuphuku. Woza ngapha. Nkosi yami. Uyazi ngithi ngibiza umuntu osiliya. Uyazi wena ngelinye ilanga uyofela emanyaleni njengempukane wena. Uhlale la ngikutshele. Wow. Uyayibona le ngane kade idlula la? Yeyi wena mani ngithatha ngomdlandla ngoba nami ngithatha ngomdlandla. Le ngane iyeqa emzini, uhunta phela loyo emzini. Uhunta loyo. Kahle wena, uma kuthi iyeqa emzini usho ukuthini? Ibalekile emzini. Uma ucabanga ibalekeleni. Unkosikazi womuntu usho ukuthi ngabe yamazi lowo uma usho njalo. Engako usho ukuhlehlela. Wena njalo unamanga wena ukuthatha konke lokho okushoyo. Ngiyahamba lo yimi lo uyabo ngiyohlobisa ngapha phela ezansi esitolo. Ngiyahamba, ngiyahamba. Ngiyezwa naphi na idiba ncanesi iyakhuluma idiba ncanesi ithi weqile, weqile emzini ntombazane elukile, elukile emnuko yabo le. Mana, mana, ngabe uyayibona le nto engiyibonayo? Hawu, mana, nangabe phela kuyingoduso yomuntu lana, he? Kumele sithole ukuthi ingoduso kabani. Uma ngabe sithole ukuthi ingoduso kabani, komele phela sishaye ushuni wethu. Sikhuphuke ngama-level, simoshele lo mfana ekuthiwa uBhande ukuze bezobona ukuthi simoshe ngekayiwani. Ubhande? Uyazi ukuthi ingoduso kwaBhande. Uyabona uma usukuba isiphukuphuku uBhande usenengoduso enye, uBhande uyamazi nawe ukuthi akukho lutho. Intombi yakhe lena, njengoba ibalekile lapho osho khona ukuthi ibaleke emzini, ibalekele kuBhande. Phezu kwalokho uBhande akayazi yonke leyo nto. Uthi ibalekile? Shuthi nje kusho wena nje manje uyabona, uyabona, uyabona. Nami ngivumelana nawe. Ngiyokuyeka. Uyazi mfana kithi. Bengihlale ngikuthatha kancane. Hayi, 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 khona into abasho ngesiNgisi bathi ufuna granted. Oh, granted. Ngizayokubeka uphuthu baba. I like it, I like it, I like it for the palace. Ake ngiyobacela, ake ngiyobabheka. Nkosikazi. Baba. Sisize safika. Hey, yikho ikhala le. Ayikho la nkosikazi. Khululeka nje ungakhululeka. Hey, belulude uhambo. Hey, belulude kakhulu uhambo lwami baba. Hey. Kodwa ngiyajabula ngoba sengifike kuwena. Ah, khululeka. Ngize ngakuthola. Yikho ikhaya la. Hey, kodwa na mama usimuhle kangaka. Azovele uchaze mina. Senzeni? Yebo le ndoda le funa nomfazi wakho la. Uthuyena. Kwenzakalani la mama? Kwenzakalani? Ubani? Awazi umthombo. Awazi. Ngawazi mdala. Sokulima. Suka lapha. Yandoda. Yini wena wazolokhu uzongisabisa. Usaphathi le nto wakho lofana uma uzocabanga ukuthi ngiyadlala la ngidlala sithi zishebo lo Kwenzakalani lana futhi? Angizela uzodlala la. Ntombazana khuluma naye. Tshela. Tshela ukuthi ubani. Mtshele. Mtshele. Sokuza bathi Walokhu uthi baba la. Walokhu uthi baba la. Cabanga ukuthi ngiyadlala mfana mnandi ngidlala sisile simahlezwa ngizwa mina. Ungayenzi leyo nto. Ngiyazwa mfana wami. Wena suka uzohamba. Suka uzohamba. Mfana wami uzocabanga ukuthi mfana wami thatha le mfana mfana wami. Wena uzobhekana nawe uma sengibuya la late. Tshela mfana wami. Musukuma mama. Usungaphela amandla, usungaphela umoya, usungaphela amandla, usungaphela umoya. Ngoba sempini, thina sempini, thina sempini, sempini ngoba thina sempini.